Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sekuminze owesilisa oneminyaka engu-42 Edamini Lodumo olisensele nobelokhu le trend enjalo ezikoleni zokuxhumana kulezi insuku okuthiwa abantu sebecala khona bebhukuda. Le damu okubeka ukuthi bekuyimayini ebingasasebenza siyavalwa, abantu bathi bebecala indlela emangalisayo. Kamuva nje sekuvele indaba ezibhlungu zokuthi owesilisa oneminyaka engu-42 ubudala ugcine emenzile kulona le damu ngesikhathi ebhukuda. Abophiko obosizo oluphuthumayo i-Surgeon basemhlathuzi bafike ngokukhulu ukushesha bezocinga lo owesilisa kuyona le ndawo. Ngebhadi ke ubengakatholakali, kube ukuthi nakusasa ekseni bazovuka bemcinga. Abantu basale beshaqekile ngalolo daba njengoba bekusanda nakukhozwa abantu ukuthi abayeke ukubhukuda kule mayini. Impendulo uNkwanyana uthe akasemdala kangaka, hayi kodwa bese abantwana bekhuzwa ubani uma abantu abadala benza izinto ezingafanele. Usesisi uthe le ndaba yemfula Jesukazi soneni kanti uNdwara zakhe Mabhena uthe cabanga nje ubaba oneminyaka engu-42 belokhu eyobhukuda esikhundleni sokuthi akhuzwe abantwana, uyangena noma ebona ukuthi akuphephile. Usinenhlanhla Mjwara uthe kwakubeke lokho bebelokhu besho njalo ukuthi abantu abayeke ukubhukuda kuleli damu njengoba indawo kanje isuke inomnikazi wayo. UGS Sokhetha Badla uthe umuntu oneminyaka engu-42 ubudala ubeyofunani edanyeni, ubeyodlala nje nezingane okungafanele akwenze, ubeganga nje kwayena lokhu akwenzile. Ufusi ezisayini uthe kodwa nabantu bakithi abalaleli bandla sekubhlungu ngoba useshonile, kunini bekhuzwa ngale damu bona belokhu bengena ngenkani. Bafethu ke abantu babe nama-comment ahlukahlukene ngalolu daba. Ngizofisa mina ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina ngiyantathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.